What's rumor is good as nice. Hey, Lungela. Yeah. Some oh, someone. Okay. Oh, wait. Oh, one low man. Oh, Sibali. Sibali kunjani Sibali? Sibali ufunani? Ayikho imali engikoleta yona Sibali, angithi Sibali. Sibali imali engikoleta yona Sibali konje ubani ukhuluma ngemali nangikoleta Sibali. Sibali ngivakashele mina Sibali. Sibali abakubiza uqasho ngoba unomngane Sibali. Angithi uphula imlenze abantu Sibali. Lalela ke Sibali, siza Sibali ngangibambela iqhubu Sibali. Ichophi Sibali. Sibali uyambona lo mngane wami uChip Zondo. Ya Sibali, ungumechanic Sibali. Mina Sibali umsebenzi wami nje ukulungisa nje imizimba yabantu Sibali. Pho Sibali udlalelani ngumemeza Sibali? Oh, usho lokhu Sibali, awukujwayela lo. Hayi. Ngiyathokoza Sibali, ngakube uvashile nje ngesihle Sibali. Hayi kuhle Sibali, nokuzobona abangala abadala Sibali uyabona. Ya Sibali. Hayi Sibali ufika nje Sibali. Bengiya practice la Sibali yabona. Oh. Sibali idazi long yazi cabanga Sibali ukuthi unganjani Sibali ukuthi mhlawumbe umuntu abe umechanic. Oh hayi how mechanic Sibali sengisho umuntu abe umqoqo wemali Sibali. Yabona into nje ngaleyo Sibali yabona Sibali. Ya yabona Sibali. Hayi Sibali lalela ngiyalithanda lesu lakho Sibali. Ngiyayithanda lento yenzayo Sibali. Ngiyazi ngesinye isikhathi Sibali kodwa ungavele nje umhlekisa umuntu afe insini nje Sibali. Kanti ngaba elinye isu futhi nalelo. Hayi Sibali, uthatha isikhathi Sibali yabona kodwa lalela ke Sibali. Uma uyimisele ngempela Sibali ukwenza le msebenzi lo Sibali ngakululeka nje kokubili ngobuthathu kunjani lokho? Kodwa Sibali. Sho, lalela ke Sibali. Uma ufuna umesabisa ngempela umuntu Sibali kumele usondele kuyena ngempela Sibali. Ngesinye isikhathi Sibali uzimbambe ngawo amawashing lawo kanje. Emva kwalokho Sibali, emva kwalokho uyabona umemeza lo Sibali. Uvivinye Sibali. Uvivinye nalo i-customers ekuyena uvela abone Sibali ukuthi kuyafiwa. Kumele Sibali, ngumemeza Sibali. Lalela ke Sibali. Ukweleta uMpumalanga Bottle Store Sibali. Uma ungakhokhe ekupheleni kwalenyanga Sibali uyazi ngizoza nokuphela Peter Sibali. Ngikwethu uMpumalanga Sibali. Oh yeah, 87 rand Sibali. No 52 cents Sibali. Ususelele insuku ezisikhombisa. Hayi Sibali, ngiyathokoza impela ukuthi uzokwenza ishow Sibali. Hayi Sibali. Kuhle Sibali nokuzobona abangane abadala. Yebo Sibali. Manje sokufanga Sibali.
yazi ngithenga umbala ohlaza futhi angikaze ngibone umbala omuhle kanje ngisho nakwesodi store akuyibona phela ubuhle lobu yazi Ngiyathemba inawo ama-stripes sisi. cha Louise ihlaza njengoba uyibona nje hawu usho ngani Sisi umuntu onefige njenge yakho nje akabukeki kahle ngama-stripes. hawu owandi omsindo Sawubona Sidumo Yebo sisi. Sisi phela kwedlulele lokhu ngaphezulu komuntu wesifazane. Gogo, Sidumo wenzani Thoko. uyazi Sidumo kube nguwena ngabe ngibeka phansi yonke lonto Singiphethe inkwasho la. inkwanju Kule ngalo lengapha. Habe. Yo, gogo, awubambe le bhaketi sona. Bambe kanye. Awubheke. Walahleka lokho kokho awubheke nje ukuthi usuwenzeni. kodwa kungitshele Sidumo eqinisweni wenzani Ngiyazama phela uku-exercise sisi. Into phela ngithi ngizama ukufuna umsebenzi sisi. Oh, ngiyabona, ngiyatraina, ngizongena kwi-Olympic Games. Hayi into efana le. Oh, bheka la gogo. Kukhona isikhundla esiphezulu kuloyo ofuna ukuya phezulu. Angithi bheka bafuna la umuntu ozogeza amawindi kuleli bhilidi eliphezulu. Angithi bheka akumsebenzi phela ifelo nina phela. 1 2 3 4. Oh yonke lemsebenzi bafuna abantu abayidlakela. Angithi hayi bo Weston yazi lapha etheater yethu ngibone bebeka inotice ukuthi bafuna indoda ezidlakela owami ke loyo. Uzokwenzani? angicabanga nje sengathi iadvert ye TV Hey, advert TV. ithi ngiyokufunela inamba I-advert TV sisi uthi bazongithatha sisi. angazi nami Hayi phela. Abaningi phela abantu sisebangamelana nami. Basengi. Ngijabula kabi ukuthi ufuna umsebenzi Sidumo ngoba sekuphela amasonto amathathu engabe usuyikhokhile irent yakho kodwa awuyikhokhile kodwa uyazi ukuthini Sidumo uyazi Uyazi ngala mama selam lawa. Sokushona le advert TV futhi nala uzoyikhokha irent mina. Awu, sisibheke uTazana, inkosi yesimfene. Sidumo kodwa uyaphika ugqoke kanjena Awushiye kuma audition sisi. Usho ukuthi uzoya edolobheni ugqoke lezi zinto? phela uzoboshwa ungafiki nje edrobheni uyazi Sidumo Kuphakathi kokuthi aboshe nomaphindise lwezu. Yini into engalungile? Athi bafuna i-audition yomuntu osezinyama ngithi umuntu yabo. Mokunjalo ke, gqoka isuthu, ubusuhlohlo newspaper lapha ezingalweni. Nasemlenzini. Kukhona ongalungile yini? phindele endlini hamba ufaka ijazi ngaphezulu Sidumo Mhlawumbe uqinisile sisi. kodwa yena ingitshele nebanje ngabe ngempela uSidumo ucabanga ukuthi abantu baka TV bangathatha yena enze advert enje lezi ngibone ngathi uzojapa abantu yazi kodwa nje baba mangase mhlambe kwenzeke ngebhadi ungaphumeleli kule audition yakho ngabe mhlambe kukhona okunye ongasukwenza njengoba phela iyi40 Hayi sisi akho party la sisi. Uyabona lo msebenzi lo angazi noma mina ngisayele wona noma wona uzayelwe mina kodwa ke sisi hayi for sure phela owami lo hayi ngiyemsebenzini mina. Louise yes angazi noma ngihle kodwa lingitsheleni Louise Ngiyabonga sisi. Awucabange nje Thoko phela yiki into ebeyigqokile. Ubesumele njengengane encane ifaka inapkin. Efaka izimbatata neziqhaza zakhe.
Hawu bantu bekufanele kodwa simtshele ukuthi hayi abafundi losuzinyama yena kanti bafuna yena. Hawu, usho ukuthi bebefuna usizinyama wangempela. Ha, phela mhlambene ubezibona engeyona thina lento ebekade simbuke yona. Mhlawumbe uyibone usozinyama. Asithumo. Oh baba, kuhambe kanjani? Hayi kuhambe kahle kakhulu. Aw, utholile umsebenzi? Ufuna uthini ngutholile? Of course ngutholile. Hawu, uzobe usozinyama kwi-advert ye-TV. Yes, of course, because. Awucocele phela kuhambe kanjani ma-auditions? Ufuna ukuthini kuhambe kanjani ama-audition? Ngingake igcwele imhlola lapha. Amakhehla, abanye-ke banemikaba. Uyazi abanye-ke izinqe uyazi mose babehamba ngathi sinojebi yazi. Abanye-ke indlovu yasithela uyazi. Ngavele ngangena, wangena mina umfana umdala bathi ngena Stumps. Akuthi mangena. Mangithi mhla uFF phela emkhumula uFF job. Oh FF phela ngeze ukuthi siwangena kuma-adverts. Ngavele ngabona ukuthi hayi la iphathi phela sengiyijoyile phela phela. Wangena mina umfana. Isho phela kwasekwenzekani? Ngase ngiyangena ke umfana. Makufika ngula. Kukhona ama-cameraman lapho kukhona ama-director kukhona ama-client lapho ke sengisho ale advert angithi ngase ngiyasithatha ke sesibanda shamathi ngithi warm up angena wase uyahleka ku-FF uyazi wahleka waze Dumo kwase. Uyazi ukuthi FF uyabona ukuthi uma ungayithandi lento engiyenzayo yabo yini ungavela uphume la endlini yabo uyekela abafowethu bayitike yabona ngalento engiyenzayo yabo into enjalo Kwase qhubeka. thini wena waze wavala la wasiyacotha hayi Stumps ngiyaxolisa bra hawu ngase ngiyabathatha awu ngabathatha into bashayoni sebathi hawu ngase ngiyabhawa ke yabona nje ngiphawe ukuthi hayi wakade lapho ke i-director kathi usala mfowethu sithi particulars yabona hawu basho ke bathi yabona ukuthi ungabe usithinta yabona ithina esokwazisa yabona Stumo, awuyisana contract? I-contract yani ufuna ukuthini uthoko i-director mayithe ungabe sizokuthinta sokuthinta mfowethu uyibusafuna phezulu kwalokho nakho hey akuthi sokumele ukuthi happy futhi kwenza ama-press out phela Angitshele kodwa uthi bazomthatha Stumo. Andangazi, uyazi bavama ukusho njalo uma bengezukuthanda, but don't call us, we'll call you. How? Mnumzane FF. Awu Stumps. Madoda ngaze ngajabula ukubona mnumzane. Hayi Stumps, ngiyathokoza ukuphinde ngibuye ngifike lapha Stumps. Yeah. Ngiyakuthanda ngendlela owenza ngayo bafo. Kanti ne-agency kuthandile. Eqinisweni yona into engenza ukuthi ngifike lapho ukuzokutshela ukuthi siyakufuna. Awu bantu kwaze kwakuthi uyazi ukuthi mnumzane FF lapha kuma auditions ithe mangisukuba ngithi ngavele ngabona ukuthi hayi ngiyithathile ipart hayi ngasiye ngapha mnumzane siyaxoxa yeah Oh. Stumps, ujimela khona lapha? yeah la eruminium What? My good buddy. Stumps, this is like ay ilungile Stumps. Lala-ke Stumps. Uyabona i-agency bafuna ukukushootha like bafuna ungishutha I not like kanjalo Stumps. Bafuna ukukushootha ifilimu, angiyazi ifilimu. oh Hayi Stumps, uyazi ngifisa ungathi ngabe ngutape konke lokho. Stumps ngikhuluma ngokukushootha ifilimu. Uyayazi nje camera ngithi la kuthiwa khona rolling
lights bese kuthiwa action wena ke bese uthatha lespring sakho usivoca ngaso ngithi yabona. Oh, it's like it's chest expander. Oh, it's like I get you. Chest expander. Yeah. Right, Stoops. Ufune ukuzwa ngamanani. Yeah. Right again. Amanani ame kanje. Kama muscles akho sizokhokhela 500 rand. Bese kuthi ngendluke Stoops sikhokhele 500 rand. Usho ukuthi it's like 1,000 rand. 1,000 rand. Uyazi Stoops, wena umuntu angabona isiso esikhulu lesi bese bathi akho lutho lapha kanti yaw la ay uvulile Stoops. Yeah. Awusho kuzothatha how long? Isikhathi singakanani sengisho? Oh, ukushutha lokho 2 hours, 3 hours. Oh, sisi. Awuthi ngibona sisi. Ngiyaxolisa sisi ukuthi ke kuze kwashaya yabona isikhathi ngingakhokhelanga irent yakho. Kodwa ke ngibona ngathi sengizokwenza ukuthi ke ukunikeze yale nyanga sisi ephelile nalezayo. And it's like from me to my landlady 160. Ngiyabonga kakhulu Stu. Oh. Oh, Sibali, my good buddy. Ufunani lo mngani wakho lana? Oh, sisi, it's like I think uzongiphula umlende sisi. Kodwa ngathi ushaye phansi sisi. Asazi lapho ke Sibali. Sibali, come to the Sibali. Sibali, it's like exhibit le Sibali. Mpumalanga Borso Sibali 87 Sibali. Sibali, don't worry about the shit Sibali. Ungathengela intshungama Sibali. Sibali. Yeah, Sibali. Sure, Sibali. How Stu? Uyithathe phi yonke le mali? Ngithathe kuphi yonke imali? It's like uyabona mawungibuka nje, mawungibheka nje. Ubona iTV. Stu, utholile umsebenzi. Ow, it's like ufuna ukuthini sisi? Uthola umsebenzi. It's like we're shooting tomorrow, yabona la. Sengathi bangakushuta ufembungulunti. Ayobe aphume nobovu. Louisa, abasho nokushutha wena ukucabangayo kokubulala. Uyazi basho ukuthi bazobe bezofilima la ekhaya. Siduma beza kusasa namakhamera bezoshutha amamasela. It's like it's in the schedule. Yabona bazofika la, let's say by 9. Stu, skate ngabona ukuthi unetalent. Eish, keep on my muscle. Ngitshela ukuthi uvala amehlo nje. Usuya wide. Yabona Kanjalo. Right. Okay. Okay. Right. Uthini ke manje my good buddy? It's like June, July. Just like stars, yabona. How sambanani. Haw. Awuvunyelwanga ukuba lapha esethini? Mina? Hello, Coco. Hello Stu. Haw, Stooms, ugogo wakho lo? Yebo ngugogo wakhe. Ayike uma ngabe kungugogo wakhe sesingamvumela ukuba khona ngoba like uyisihloko. Ngiyabonga. Right. Sesingaqala ukurola ke manje. Singathola usozinyama wethu endlini yakhe. Sheshana sekisikhathi singaqala ukusebenza ke manje. Hey wena. Powder.
usuyangena wena wild. Kodwa mayise Ngiyaziqhenya phakamisa ngawe, izandla. Stu. Awukhiphe lo muntu. Ungene kanjani? Yabona? Ewe, mbambe nje kanjani? Jebusi. Right. ufuna ukuthi ngithini manje No dialogue. Awusho lutho my good buddy. Into khona nje ngifuna ukubona lo basilisa ukuvocavoceka uyayibona ke leyo. Wakhiphe wonke. Uyabona uthathe lesi spring sap. i-chest expander Okay right, i-chest expander. Thatha le chest expander yakho ubusuwenza into zo King Kong. Angithi uyabona King Kong kanjani. Right. Kubukeka kahle impela. Right. Kubukeka kahle ke. Right. Stums, uyabona ke manje uma ngithi action ubusuqala into yakho ke manje. Ubukise ngempela angithi uyabona mama. Right. Okay Bob? Okay. Right, quiet please. Stand by. Roll. Speed. Muscleman, take 1. Market. Action. Cut. Gogo kodwa wenzani gogo? Yini lento yenzayo gogo? Ake nikhiphe lo gogo. Right, show business leyo gogo ake siphinde futhi. Right, take 2. Right, stand by. Roll. Speed. Muscleman, take 2. Market. Action. Rola njalo. Akaze ngibona into nje. ngiyaxolisa wo Okay, cut. All right, it's a wrap. Lovely stuff. Oh, my man. Nakho. oh Kodwa ungayisebenzisi like yonke yabo. oh kodwa usho ukuthi nithole yonke into enifunayo Hayi sitholile. Ubuke nje wena ngolesihlanu kumabona kude wakho. Uzobona yonke into iphelele lapho. Kuyothi ngaphambi kokuthi baye emarket. Hayi ngiyakutshela bayifaka uyibone yazi. uyazi ukuthi abantu abaningi phela kubathatha days and days iminyaka neminyaka uyazi years and years ukwenza nje into encane nje ukuthi bayithole right yazi uyazi ukuthi lapha ithe bangifika nje bathi action hey shaya baqethe lapho vele wathi lovely stuff Stumps. Ngiyakujabulela kanjani baba? Uyazi nami ngabe ungisebenzisile umithuba belikhona sisi. Usuke wathi kimi gogo. Uyazi yona ndlela akhombise ngayo ukuthi unobungani. Angizange benandaba wasethi it's like ukuba bengazi ngabe ngokusebenzisile, ngabe ngokushutile. Ho. Hayibo, akuyona le. Hey. Uyafuna ukuthi uma izinyama zithambile ziphenduka wamasela. Uqinisa izicubu ezithambile. Lena akuyona indlela yokwenza lokho. Kunalokho usebenzisa i-muscle man njalo. Usozinyama nangoke osebenzisa i-muscle man.
Kulungile noma ningihleka kodwa ke nami ngizoba fana naloya mangathenga kamuntu. Shema.